Sanibonani kule video senza le rap skirt engiyigqokile. Yebo. So mosika i-circle skirt usebenzisa bani u-6.28. Angithi uyabo mawukuthi usika indingilisa lesiketi lesi esithiwa i-circle skirt usebenzisa leya namba leya. Thina la sifuna uhafa, asisiki isiketi esiphelele. Ingakho ngizothatha leya namba ngiyidivayide ngo-2. Ngizothola bani u-3.14. Ngizosebenzisa u-3.14 for ama-calculations ami. So ngobani sifuna ukusika uhafu we-flare, asisiki i-flare ephelele. So i-waist yami mina iwu-34. Nawe ungabhala eyakhe i-waist. Ngizoyidivayida ngo-2. So esikhundleni sokubhala u-34 wena uzofaka i-waist yakho, mhlawumbe ude iwu-40, iwu-50 uzofaka wena bese uyayilandela ekuyenzayo. Angithi ngithena i-waist yami iwu-34 divide by 2 ngithola u-17. So mawuthanda kulowo 17-ke, so uzothi 34 uyothatha i-waist yakho ugcwalisele nale answer oyitholile. Mawuthanda ungafaka i-sewing allowance mhlawumbe u-2 noma u-3 inches mawuthi uzosihlukanisa usifake amaphakethe la emaceleni. Kodwa la-ke ngizosebenzisa vele lowo 17 inches ugcwalisela ngawo. So kushuthi i-extension yami iwu-8 ngapha nangapha, amasayidi awu-2 la kwi-center front. Ngiyathemba kuyazwakala. So ngizothatha u-51 le answer engiyitholile, nawe uzothatha le answer oyitholile. Ngizoyidivayida ngobani? Ngo-3.14 yabo. Ngizothatha leyo answer base uyabo, yiwo lo 3.14 lo esizowusebenzisa ngoba sifuna ukusika uhafu we-flare. Uzofaka-ke le nto le kwi-calculator udivayide njengoba ubona, udivayide ngo-3.14. So i-answer laphana ngithole u-16 inches lo engizowusebenzisa ukusika basezisika endwangwini u-16. Nawe usuzofaka leyo answer leyo oyitholile, noma kuthiwa usebenzisa amasentimitha inkinga ayikho. So mekuthiwa ngisebenzisa amasentimitha bengizobaka u-14.5 centimeter uma kuwukuthi ngisebenzisa amasentimitha. So ungaqhubeka nje wenze lama-calculation noma kuthiwa usebenzisa amasentimitha inkinga ayikho, kuyafana. Ukuthi usebenzisa ama-inch noma amasentimitha kuyafana. So la-ke indwangu yami ngisebenzisa u-3 mitha isiketi sonke. Mawukuthi mhlawumbe ufuna sibe side kakhulu noma umkhulu noma umude kakhulu, kushuthi nawe usuzogcwalisela mhlawumbe sebenzisa mhlawumbe u-4 mitha kuzoba ukuwena ukuthi ungakanani yabo. Mawumkhulu ukuthi umude futhi indwangu nje uzothenga ibe yiningi. Uthi uyi-slender uzothenga phela encane kodwa u-3 miters, kodwa u-3 miters koshiyashiya khona ukuthi indwangu ingakanani. Le ubude bayo uwu-45 mawuthenga leyo-60 kuba ngcono. So la bengimangala wa-16 bethi engiwutholile. So la umukala lo walayini kufanele uthole phela uhafu waleyana, makithi lapha ngithole u-51. So uhafu ka-51 shuthi u-25.5 yiwo lo engiwuthole lapha ngesikhathi ngikala lo walayini lwana. So laphana bengi-eda-ke indwangu phela yokuhlanganisa le
i-waistband nesiketi. La ngase ngaqeda ngamaka ubude besiketi-ke, la uzomaka-ke ubude besiketi sakho-ke vele indwangu imfishane yabo lapha indwangu isiphelile. Sengizosika-ke la ngikhomba khona ngonyawo ngizosika lapha ngigcwalisele la. Yabo la ngikhomba khona laphana yikho la ngizosika khona. Ngizogcwalisela khona njalo indwangu engizoyisika lapha. Ngiyathemba kuyazwakala. So ngizosika, angithi ngiyasika. Le ndwangu njalo ngiyigoqe kanye. Ngiyigoqe kanye. Yabo lapha ngaphezulu i-on fold igoqekile yabo la bengimaka la isonga la wenza angithi uyabo lapha ngaphezulu i-on fold motho nayo hlaba indwangu ungasika phela indwangu la uyigoqe uthathe indwangu uyigoqe mase uyigcwalisela ngala uthi phela ayi bengizama uyiwongela indwangu angithi yabo ngishiyile u-half an inch lapha isonga la wenza ngaphambi kokuthi ngiqale ngiphine. Ngiyathemba kuyabonakala lapha. Sekuzophina-ke ngiphinde bese ngiyasika. Angithi uyabo ngishiyile lapha. Sengizosika-ke isiketi sami sesiphelele isiketi sami. Angithi uyabo ngiyasika laphana mase ngiqedile ukuyisika ngizoyihlanganisa bese ngiyayithungela lapha esiketini. So ngi-overlap-ile u-selvage lapha ngesikhathi sengiyiphina khona phela ngizokwazi ukuthola i-sewing allowance. Sengiyayisika-ke indwangu laphana kwi-waist angithi uyayibona ukuthi bengiyigoqe kanye laphana. Angithi uyabo ngizothatha lo piece lo yilo piece obungaphezulu. Sengizomaka ubude belayini yami ngisebenzisa u-20 inches. Angifuni vele ibe yinde. Nawe-ke uma uthanda ungangayifaka elayinini noma kuwena bengiyifaka nje. Ngoba vele le ndwangu ilula so yingakho ngifake i-lining yabo into efanayo ezolingana nale siketi esiqeda ukusika. So la ngisikile i-waistband ngisikile motho nayo i-violin uzoyifaka-ke ku-waistband yakho i-violin. I-violin le ndwangu angithi iwu-45 so ngisike opisi abathathu. Nawe uzobona ukuthi ufuna indwangu yokubopha engakanani mase uyasika-ke la. Into engizoyenza ngizohlanganisa i-lining lapha kwi-waist mase ngihlanganisa nama-waistband. I-waistband mase ngithunga. Angithi uyabo lo piece engithe ngizowugcwalisela lapha okushoda khona. Angithi uyabo ngigcwaliselile ya ngigcwalisile. Phela fanele uma kuwukuthi ufuna ube kuhle kakhulu uqondanise uqhubeke nephethini yendwangu like kuyayithukela nje. Khona uzobona ukuthi kuthiwa hhayi laphana-ke ngi-overlock-ile ezansi elayinini. Uma kuwukuthi la i-overlock uzogoqa kabili uphethe-ke noma usebenzise i-bias tape uqedele ngezansi le-lining la uzobona. Angithi uyabo ngizokuthunga ndawonye lapha kwi-waist. Angithi uyabo sengikuthungile i-lining nelokhuzi nele ndwangu le. Angithi uyabo ngizogoqa kabili la mase ngiyaphetha lapha kwi-centre front. Ngizophetha ku-centre front. Angithi uyabo uzogoqa
Ingakho ngithi uma uthanda unga-add-a u-2 inches yabo, ukuthi kodleka indwangu lana ebesikayi-add-ayo. So wena mowukuthi uyayeza phela inkinga ayikho noma ungayi-add-anga ukuthi phela-ke yabo umphumela uyafana. Ithi yabo sengiphinile ngathunga lapha isethafrati la sengi-overlock-ile ngiyaqena ukuphetha sezophetha into engaka yazi half a flare uthi ngikhula kabi akusaphethanga overlock-ile kuphela. Eyi futhi ngalesi sikhathi unga-overlock-a. Ungagoqa kabili uphethe bowuthanda. Nayi i-waistband ngiyihlanganise labo piece abathathu engithe ngibasikile. Ngisike bawu-4 abathathu. So ngizoshiya laphaya into engangikalile lapha engangale sketi i-waist yesiketi laphana into engizoyishiya laphana phelela khona ibhande ngizothunga. Angithi niyabona ngithungile, ngiyathunga ngashiya lapha into elingana lesa sikhala kuyona la ukuthi ngifake i-waist yabo, ngifake la isketi iyona lento engiyishiyile. Mase nga-ayina lapha u-half an inch kwelinye icala. Angithi niyabona nje njengoba nibona nje nami egezini. Ngithi yabo ngithungile nga-ayina ngi-ayine ngayibhekisa kanje njengoba ngeza nje. Ngithi yabo usuzothatha ophini-ke manje. Uzothatha ophini, ngizothatha ophini uphine phela. Angithi uyayibona le ndwangu le engaphansi. Angithi uyayibo uzophina ngaphezulu ngoba phela sothunga lapha phakathi nendawo. Uzophina uqikelele ukuthi le ndwangu engaphansi uyayibamba. Uyabo la kade sithunga khona ikhona la sothunga khona. Uyabo lapha la kuvuleke laphaya la ngikhomba khona phakathi nendawo la kade sithunga khona Nkosi yami. Ngithi yabo sengithungile lapha. Ikhona la ngithunge khona. Manje la ngifuna ukufaka i-button hole kodwa lokhu noma ungangayifaki i-button hole siyabopheka isiketi. So mawukuthi ufuna la uzocinga phela la kuzoba khona i-side seam khona or mase uyafaka i-button. Imbobo i-button, imbobo uzofaka uzothatha unyawo uyeze-ke i-button hole laphana khona uzofaka phela le nto le. Kodwa phela njengoba sengishilo ukuthi i-wrap skirt noma ungayifakanga le iyabopheka inkinga ayikho. Ukuthi phela othandayo ukwenza njalo angayenza afake yiso-ke isiketi lesi. Angithi uyabo phela uma ubona ukuthi indwangu yakho mncane unga-add-a lo 5 noma u-6 lo engihlezi ngithi asiwu-add-eni. Kodwa angithi uyabo lo ojwayele ukuphela la phambili uyabonakala kade uma u-add-e kanje waphinde wa-add-a ne-sewing allowance uzophela laphaya kwi-side seams. Angithi niyawubona cishe uyophela lapha kwi-side seams akaveli la u-wrap ngaphambili. Angithi niyabona ngakho ngi-add-a ngithi add-a uhhafu we-waist yakho.